Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu ungene. Thank you very much. Ngicela like, subscribe, share, fake notification bell yakho on. Yami guys, asibone sokhuluma ngodaba luka Bhuti uDludla ongena ke you guys osolwa ke when it comes with ingozi leya ingane zesikolo. I think kuthiwa kuse Vanderbijl Park. I can't pronounce le gama, but anyways bengithanda ukuthi sikhulume futhi ngolunye udaba ke oluthinta uThato Hatsi lukhona futhi oluthinta ubaba Paul O'Sullivan okuthi uqhubeka ngokugoloza you guys makuthiwa akaze azotestify, you know what I mean. Zikhona nje indaba lukhona luthinta ubaba uMalima ke asingene kulawo ma topics you guys. Asiqale nje ngalolo luthinta ke lo bhuti okuthiwa ke obesenkantolo onguyo obeshayela ke leya moto eyalimaza yabulala ingane ezu14 zonke. Kuthi icala lakhe lihlehlele liye lahlehla icala lomshayeli obhekane ke nolokubulawa kwabafundi, right? So kuthi uAyanda Dludla and una 22 years, he is so young. Uvele ngaphambi kwenkantolo emantshi yaseVanderbijl Park, it is Vanderbijl Park, okay. uDludla ubhekane namacala ngu14 kokubulala ngokungenhloso, ukuzama ukubulala, ukushayela ngaphandle kwemvumo yokushayela egunyaziwe, nelokushayela imoto engenayo ilicense kanye nelobudedengu. Amacala wonke la abhekane nawo lokumayelana nengozi eyenzeke ngesikhathi itekisi eyahamba ngalo ke ishayisane neloli kuDroster Road ngaseVanderbijl Park ngomsombuluko nge-19 zikaJanuwari. So umbiko oqala waveza ukuthi bangu-12 abafundi abayibashona ngale ngozi kodwa isibalo ke sinyukile ngolosini amaphoyisa eveza ukuthi sokushona ezinye ingane ezimbili esibhedlela. Amaphoyisa athi labafundi ababili abashona esibhedlela ezintatha zangolwesine. uDludla ushalazeleke indaba yebail, icala lakhe lihlehlile ke mhla ka-5 kaMashi. So guys, beningathanga this particular guy is Zimbabwean, sekuthiwa uDludla futhi. So okay, kuthiwa ke uDludla una 22, he is so young. You guys, like ayingeke abazama ukulandela imithetho yendlela you guys so that bazo avoid zonke lezi ingozi. Imagine ingane zonke eziwu14, ay kunzima bafethu. Kuthanda kuba nzima, honestly speaking. May their soul rest in peace. Poor families, poor those kids, and yeah, akunzima. Ngifuna nje ukungena kakhulu kulo you guys, like kanti manje baba Paul O'Sullivan ukuthi uqhubeka ngokugolozela ikomiti nje laseParliament you guys phela uphenyo amacala ukuthinteka ezinsolweni ezenziwe uCommissioner wamaphoyisa babu uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Ubaba Paul O'Sullivan uyaqhubeka nokugolozela amalungu ekomiti laseParliament njengoba ke enqaba ukuzifikela mathupha futhi ukuthi angeke avume ukuhlohlwa ngemibuzo ngamanye amalungu ekomiti awabize ngezigebengu. Ushuthi akafuni nje ukuzotestify aba Paul O'Sullivan. Kuthiwa usengaphesheya, wayebalekele ngaphesheya guys, ubalekela kanti wabo Paul O'Sullivan. Kuthiwa abadakeze yena mathupha ezotestify you guys ngoba kumele batestify benabo Brown Mogotsi. Wathi hayi mina manje ngisemazweni into bathi buya, you can still come. Kuthiwa nangu uyagoloza. Uthe usamile ekutheni ngeke azifikele mathupha eParliament kodwa uzovela esebenza ezokuxhumana, which is the virtual way of doing things. Uphinde futhi athi angeke ayiphendule imibuzo yamanye amalungu eParliament aqhamuka emaqenjini ezepolitiki athi agcwele ubugebengu. Amaqembu azepolitiki uthi yena agcwele izigebengu. Lokhu oh my word. Lokhu uhlaluke ngesikhathi ke kunomhlangano wekomiti izolo. Usihlalo wekomiti umnumzana uSoviet Lehanyana uthe uPaul O'Sullivan ubabhalele incwadi ebazisa ukuthi ngeke yakwazi ukufika mathupha ngenxa yokubona engaphephile nokuthi akekho kuleli futhi nje. Ubaba uLhanyana uthe uPaul O'Sullivan uthe uvakashele eLondon wathi uyoze abuye ikomiti seliqedile umsebenzi. Why ungabuyi? Why kumele ubuye umsebenzi ophelile? You have to come now because we need you when it comes to loyo umsebenzi kaloko. Wathi uyoze abuye ikomiti seliqedile umsebenzi walo okufanele liwuphothule kupheleni kwenyanga. Uthe uhambo lwakhe waluhlela ngaphambi kokuthi kusungulwe leli komiti. Ubaba uLhanyana uthe uPaul O'Sullivan angeke ayiphendule imibuzo yamalungu eMK Party, imibuzo yeEFF nemibuzo yeAction SA. uO'Sullivan uyasithuka uthi iParliament ligcwele izigebengu, wenza izinsolo ezibucayi lapho esola khona amalungu eParliament ngokuthi asebenzisana nabantu abafuna ukumbulala. Amalungu ekomiti athe kufanele uO'Sullivan aphoqwe ukuba azifikele mathupha.
Hayi angeke you guys, izinto azishoyo zikhombisa ngokusobala ukuthi akalihloniphi leli parliament lomuntu, akufanele simvumele ukuthi azenzele umathanda basho laphiyana. Zonke lezi zinto azishoyo nje ziwumbhedo, futhi kubalulekile ukuthi afike la. Igama lakhe livela kaningi ezinsolweni, ofakazi abaningi abavele phambi kwekomiti bakhuluma ngegama lakhe. Kubalulekile ukuthi aze, manje akafuni you guys. Ilungu le-MK Party umnumzana Sibonelo Nomvalo uthe u-O'Sullivan kufanele athunyelwe amasamanisi amphoqa ukuthi avele phambi kwekomiti ngokushesha, futhi abameli kufanele walusukumele ngokushesha ke lolu daba, ngoba ke usekhombisile ukuthi akanandaba nokuthi ungcono kunabanye abantu ababebizwa ikomiti. Ilungu le-DA uGlenys Breitenbach uthe kufanele amalungu ekomiti alusingathe ngobunono ke lolu daba. So wow, hayi baba uPaul O'Sullivan ngathi kuthiwa uyagoloza, akusime ngisho njalo kubhalela. Bathi ubaba uPaul O'Sullivan qhubeka ngokugoloza. Ikhona into ayibaleke yabona ke the way wenziwa ngakhona, ngathi khona into ayisabayo. Why kumele aze mase bephothula umsebenzi yena efuneka manje ukuze azohlatshwa ngembuzo? Yena ufuna ukubuya sebeqedile for the why. Akunzima. Asingene kwelika baba uJulius Malema, you guys siyazi ukuthi ubaba uJulius Malema watholakala guilty, so kuthiwa ke uzomela abuyele enkantolo, kodwa kuthiwa uthi akuthi diki nje kuye njengoba ezobe ephindile enkantolo kungekudala. Umholi ke loyo we-EFF ubaba uJulius Malema usamile kwele ukuthi umsula ecaleni lokuqhumisa isibhamu. Yalikhumbula leli yacala igazi atholakala guilty eqhumisa isibhamu at a particular event, right? Uzobuyela enkantolo manje ke East London ngoLwesihlanu, lapho kulindeleke ukuthi kuphume ke isigwebo ecaleni lakhe lokuqhumisa isibhamu. Yo kaze bayosebenza kanjani ngoba Malema inkantolo yalahla uMalema ngecala lokuqhumisa isibhamu esidlangalaleni ngonyaka wedlule. So uMalema kusola ke ngokuqhumisa isibhamu emcimbini we-EFF owango-2018. Icala lafaka inhlangano i-AfriForum, kanti ke uthe akathukile nakancane njengoba ke ephindele enkantolo ngoLwesihlanu. Uye wakusha lokhu ngesikhathi ekhuluma ke kwi-podcast ye-EFF. Uthi yena uzosidlulisela phambili isinqumo senkantolo, wathi uyazi ukuthi enye inkantolo izomthola emsula wenza izinsolo zokuxambukela kwezepolitiki ecaleni lakhe. So awuzange ulandele umthetho ngesikhathi kuqulwa ecala, abantu babesebenzisa imizwa. Ayikho into engangithi ngiyifundile kubantu abasebenzisa inzondo nabazilwela izimpi zepolitics. Uthi uMalema kuyamdida ukuthi inkantolo imthole necala lokuqhumisa isibhamu, kodwa isibhamu ukuthi wasiqhumisa asiyisona ingxenye yobufakazi obuthulwe enkantolo. Isibhamu ukuthi uMalema wasiqhumisa kwakungesika mnumzane uAdrian Snyman owayengumqaphi wakhe ngaleso sikhathi. uSnyman watholakala engenacala. Malema uthi isibhamu saphindisela kuSnyman, wathi ngizogwetshelwa ukuthi ngaqhumisa isibhamu esingagciniwe umbuso. Kufanele uma ugwetshelwa uqhumisa isibhamu kube ukuthi leso sibhamu sigcinwe umbuso. Kwelami icala isibhamu kasigciniwe umbuso. Ukhale ngokuthi kuze kube namhlanje nje inkantolo ayikaze imnikeze isiqumo esibhalwe phansi esimlahla ngecala. Isinqumo senkantolo sethula ngo-October ngonyaka kodlule. So ke lento yokuthi nginganikezwa isinqumo esibhalwe phansi ikhombisa okusobala ukuthi inkantolo yenze izinto ngokuxhamazela, ngoba naku phela yesaba labo abafake icala yakhohlwa ukulandela umthetho. Uthi Malema ke njengengxenye yokulungiselela ukukhishwa kwesigwebo kade ehlangene nosonhlala kahle. Uthi umbiko kasonhlala kahle uveza ukuthi akazisoli ngokuqhumisa isibhamu. I-EFF yona yamemezela ukuthi uMalema angeke ayihambele imihlangano yekomiti leParliament eliphenya izinsolo ezenziwa ke ubaba uNhlanhla Mkhwanazi kuleli sonto, njengoba ezokube lungiselela ukuyovela naye enkantolo. Yebo Lord, asazi kuyohamba kanjani kaJulius Malema you guys. Watholakala guilty ke, so this is about his sentencing. Hayi kunzima, kuthanda ukuba nzinyana. So we wait and see you guys, siza ukuthi kuzohamba kanjani ngomholi we-EFF ubaba uJulius Malema ke when it comes to the sentencing. It's that time you guys. Okay, asime nje ngalolu daba lokaba uJulius Malema, ngoba ivideo ngathi izobande kakhulu. Sesothi masenze enye ivideo sibheke ukuthi luphi olunye udaba besithanda ukukhuluma ngalo esingazange saluthinta, sizobuya senze enye ivideo. So yeah, I mean you guys,
udaba kaBapholo O'Sullivan lokugoloza ukubuya back to South Africa ezobhekana-ke nekomiti lephalamende nobaba uJulius Malema when it comes to his sentencing. And also-ke lo mshayeli Nkosi yami Uyile Okungani osebulala iy'ngane zesikole eziwu-14 zonke kuthiwa-ke icala-ke liye lahlehla you guys. Hi, there's just a whole lot. Asibe sibona kwivideo elandelayo. Ngicela ukukhumbula ufake i-notification bell yakho on, ulike, usubscribe njalo you guys. Ngicela ukuthi njalo uma ubuka ama-videos uwa-like, that helps a lot. Please like the videos. Ngiyabonga kakhulu, sizobonana kwivideo elandelayo. Bye.